kuyinhlahla kubaphenyi becala ukuthi kuthi ubulawa umuntu okanye noma abantu beshaya umuntu baze bayitshela impela ukuthi umuntu ufile, bemshaya emini ebabuka futhi ebazi, kuze kufinyelele kutheni bayitshela ukuthi bamngcwabile, bamboza ngetshe. Emveni ka3 days kutholakala lo muntu akasekho lapha ya. La khona lo muntu useyiqeketha zonke indaba futhi nje ucautious ngakho konke okwenzakalayo. Ngathi kuyinhlanhla ke lokho, kuyinto engasetshenziswa nje kuba lecala likwazi ukuthi liphothule. Ingakho ngicabanga ukuthi for mina it's a dubious decision ukuthi sizofakwa la singekho khona ekubeni umuntu wababona abantu ababembulala yabona. Mina ngangekho ngisho ukudonethwa imali eyipikile akaze ngiye ngisho eMika nje kuyothenga lo ngangekho kuyothenga uyipikile abantu ababona abantu abembulala. So mina bengicela ukuthi ngathi ngingakhishwa le ngoba ngiyabona nje abafundisi engazathi manje sebeyasongela sonke uyofika umhla uphela, uyofika umhla uphela angazathi nathi siyangena manje kule nto yabona. Angazi kanjani ngathi mina ngangidetach from leto mina ngeke ngangekho ngempela isithubhadla matshezulu ngangekho. Angazi ukuthi ubani angiphilanga nanabo labantu labo bambulala wababona. So umuntu akayichazela ukuthi wabona bani nobani singafakwa sonke bafethu ngeke. Uyofika umhla uphela uyoyibona uyosha uyabona yethu hey